is Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. 6 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Abake sengiyavala before uqala iweekend yakho. The book of 1 Peter chapter 5 verse 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizele enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu senhluphekile isikhashana yena uqobo uyakuniphumelelisa aniqinise anika amandla anisekele. Nanku umyalezo engicela ungibambele wona as you are starting the weekend. Senhluphekile isikhashana yena uqobo uyakuniphumelelisa aniqinise anika amandla anisekele. Njengobuzwa unokukhathazeka nokuhlupheka emoyeni nasemphefumulweni, ngicela ukubika namhlanje ekseni kungokwesikhashana, ngeke kuhlale forever, ngeke kuhlale kunje. It is just for a while. Kuyafika bese kuyadlula. Senhluphekile okwesikhashana, akushiwo ukuthi uyoba kulesimo kusona forever, akushiwo ukuthi lento odlula kuyona it's permanent, kodwa ingeyesikhashana. Ngiyazi ukuthi sekuyisikhathi ubhekene nakho, kodwa yazi namhlanje ukuthi okwesikhashana. Uma senihluphekile okwesikhashana kuzodlula, bese yena uqobo lwakhe uyakuniphumelelisa. Ngeke niphunyeleliswe abantu abathile, kodwa uye uqobo uzokuphumelelisa. Kade uthandazela impumelelo, ukhulekela impumelelo yabantwana bakho nokuthi isimo sakho sibe ngcono. Namhlanje uNkulunkulu uthi angizokuqinisekisa ukuthi yena uqobo lwakhe uzokuphumelelisa. Uthi angikutshela ukuthi namhlanje uzokuqinisa. Yabona lezi zinto ebezizihlasele ziqeda amandla, uzwe nethemba selishabalala, uzwe sengathi neculo liyaphela. Uthi namhlanje uzokuqinisa ngoba uNkulunkulu oqinisa amadola anxegayo, ubuyisela ithemba kwasabaphelelwe yithemba. Uzokuqinisa uphinde ubuyele esimeni sakho, uqhubeke nohambo, ufinyelele la ufuna ukufika khona. Uthi uzosinikeza amandla bese esisekela, bese siyaqhubeka size siyofika emgomeni. Abakukhulumayo kusekwesikhashana, abakubukela phansi kusekwesikhashana, abangakurecognize kusekwesikhashana, laba bathi ngeke uzube into yalutho bekukhombe ngo5 fingers bethi yozufele la ukhona kusekwesikhashana. Inyembezo oyikhalayo ezesikhashana, usizo odlula kulona ungabi namali okwesikhashana, impi oyilwayo emshadweni wakho okwesikhashana, kodwa yena uqobo uzokuphumelelisa, uzokuqinisa, uzokunikeza amandla, uzokwesekela. Yabona ke mawuphunyeleliswa uNkulunkulu, akukho sathana angathatha leyo nto. Mawuphunyeleliswa uNkulunkulu, akukho umuntu ongakuvalela, ngoba mawuphumeleliswa uNkulunkulu, ngisho nabantu abafuna ukukuvalela bakwazi ukukuvalela, ngoba kaNkulunkulu akanqedwa, okaNkulunkulu akavaleleki, okaNkulunkulu akanqotshwa. Mase kuyisikhathi sikaNkulunkulu sokuthi uphumelele, akukho madimoni, akukho magama akhulunywa phezukwesibongo naphezukwegama lakho awukuyokuba namandla okuvimba. Uphenduka ube umuntu ongavimbeki ngoba uphunyeleliswe uNkulunkulu. Okwesikhashana usathwele kanzima, kodwa uNkulunkulu esimthandayo onamandla uzosiphumelelisa. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.